Anginamsebenzi nokuthi nikhuluma ngani kumaskandi nenzani. UShoti ubesefana nobhuti kimi, uhlale nami for I think about 3 years. I think about 3 years. Mangimthola nami ngamthola khona la ku TikTok. Saba nebhizinisi ke mina naye ebesiphusha izinto ngalendlela esiphusha ngayo. Sahlala nje noShoti saba right. Mina ngimbiza ngoShoti. Zenzeka igameko la ngibona khona ukuthi mhlambe akuhlali kahle. Ngimkhuze ukuthi ayishoti la ungenzi kanje. La yenza kanje. Ngoba angisumuntu o-active kakhulu ku social media, but bengikhuluma naye la ngibona khona ukuthi akenzi kahle. Nala enza right khona bengiphinde ngikhulume naye futhi. Sahlala ke naye isikhathi eside uShoti. Esikhathini esiningi ke benimbona ahamba nomfana omncane, bekumfana wami ke loyo, ilasibone yami. Ashutha nayo uShoti angigadela umuzi. Nguwumuntu nje o resourceful ukuthi mangingekho kuba uye nje oba busy la egcekeni. So manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngiyomvusa ngimtshele ukuthi Shoti ngicela usondele mfethu, vela. Bengicela ukuthi uvele mfethu, ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere. Ngiyafisa. So bafethu bengicela ukuthi niyiyeke lento le, ngiyanicela. Ngiyanicela bafethu, ngicela niyiyeke lento le. Ngiyanicela. Bojiyane, Sikhova, nethimba lenu, ngiyacela bafethu, ngicela niyiyeke lento le. Please. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyiyeke. Kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi, ngoba last year ngathola i-call ekubantu abaningi bathi mfethu kuthiwa kunomuntu osedutshuliwe. Mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola uShoti, kuthiwa lowo muntu lowo udubula. Umoya wami wathi ukwehla kancane, kodwa ngibuhlungu ngodubula. Namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje kukanje. Ngiyacela bafethu, ngicela niyiyeke lento. Iyekeni bafethu, iyekeni please. Angeke uzufe, angeke uzulimale ndawo uma ungakhulumi. Ngicela ningene ku TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu or ngey'ngoma eniyithandayo please. One is more than enough. Ngiyacela bafethu, ngicela niyiyeke lento le. Please, ngiyacela. Ngicela niyiyeke bafethu. Ngicela niyiyeke. Hayi mwanami ukhululile mfethu, sibuhlungu sonke la bafethu. Jiyane bafethu, ngiyacela Sikhova. Bafethu ngiyacela sivale nabo la. Wana mhlambe ngiyacela bafethu, ngeke lutho, ngiyacela bafethu. Asibavale nabo live mfethu. Ngiyazi mwanami ukuthi unikiwe imvumo mfethu umndeni. We appreciate that mfethu, but khulumeka izinto eziningi ezinye ngamele ziyakhulumeka. Sizodala more inkinga. Ngicela nisimele kancane sivale nabo live bafethu. Siyacela. Singaze sikhulume nathi izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya ko live sibashaye live sikhulunywa nje because asimeni silalela ingoma but ake simeni kuyinkulumo. Uyabo? Siyacela bafethu. Sibuhlungu sonke la bafethu. Uyabo? Sisemanzini sonke siyakhala so. Ngathi nakhulumela lo mfethu. Hey bafethu. Ake sibale bo live ngiyacela. Ngiyacela bafethu hayi kabi. Yabona nje mfethu. Yeah, Clive ngizovala. Ngizovala mfethu. Ngizovala. Inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni, and bekumele ngiyenze ibe clear yonke lento le. Ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi announce. Bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina. Cela niyeke lento bafowethu, iyekeni, iyekeni, iyekeni lento bafowethu, please, iyekeni lento yokuthi nihambe nikhuluma nenza ini nani nani. Iyekeni lento le. One soul is more than enough. One soul is more than enough. Iyekeni. Sikhova, Jiyane, nebandla nonke, iyekeni lento le bafowethu. Ngiyanicela bafowethu.